Zakhe, ngakushiya la kasidodobha umnyama abe kusihlangana sile ngala eqhelile ozokuthatha uhambe naye uphile naye impilo yakho yonke. Mina okwami nawe kuhlangana sile kuphelile la manje akhe ngoba kushiya la ngoba ngasakudingi. Lo ozokuthola uyena ozohamba naye. Bengifisa mama, vele bengifisa wena bengifuna, kodwa kusenzekanga. Vele bengifisa ngoba ngibona. Bengifisa mama, vele bengifisa wena bengifuna, kodwa kusenzekanga. Vele bengifisa ngoba ngibona. Bengifisa mama, vele bengifisa. Yaze yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu. Wangishiya kabuhlungu mama, ngisemncane ngingakakhuli. Yaze yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu. Wangishiya kabuhlungu mama, ngisemncane ngingakakhuli. Sengizokhala ngoswaba. Ngizokhala ngoswaba. Uma ngikhalala ngikhalala ngoswaba. Uma ngikhalala ngikhalala ngoswaba. Bengifisa mama, bengifisa wena kodwa kusenzekanga. Phela bengifisa ngoba ngibona. Bengifisa mama, phela bengifisa wena bengibona kodwa kusenzekanga. Phela bengifisa ngoba ngibona. Bengifisa mama, phela bengifisa. Ay, wo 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 wo. Ay, wo wo. Le nto ifike kanjani la? Ngiyibonele esikhangeni. Ifike kanjani la? Hayi ngiyazibuza ifike kanjani le nto la? Ha? Ngiyoyithatha nje ngiyoyilahla. Ngiyamtshela kuyohamba kanjani ndaba yakho ama-first job mina. Hayi hamba kahle nje mina ngiyaphuma nje. Uphathe kahle lo muntu ongakakuhlukumezi. Ngaphela bane-apartheid laba abanye abelungu. Cha ngiphatha kahle mina angihlumile. Hayi kuhlelo makunjalo. Hey. Awu baba, ngicela imali yokuhamba ngesikole. Imali? Yebo. Anginayo imali ukudlala wena mina. Angithi ubofunda le esikolweni lapha ubuyela nengane. Ufuna ukuphinda lokho futhi. Kunomuntu efanele ngabe izokhunja ngiyamnakekela nangu umntwana, hayi wena. Awu baba. Isikhathi sokudlala wena anginaso mina. Hamba ngesikole. Ungenaphi uthi uhamba nesikole? Uzobona uphuma kanjani. Angithi ngabe usesikolweni wathi uyofunda esikolweni. Ikona lo wakuphasa ngithi. Ungazodlala ngami mina. Yeka baba. Ngizombhadalela umuntu asekhaya imali yokuhamba. Ufuna malini esikoleni? Yini phela wena usebenza ngaphezu job sohola imali eningi yini lapha usebenza khona. Yini sobamba inkunzi? Cha baba ngibambi kunje. Akwangenzela umhlolo. Bengibeka baba. Hayi bo. Angikumbhadalela. Ngenzela umhlolo ke manje. Ufuna malini esikoleni? Hayi bo. 300. Uyamtotosa mina bengeke ngimnikeze mina. Awuhamba ngesikole uma baba uya understand. Kodwa iyangithusa imali engaka boyibeka. Yebo baba. Hey. Ungabe nesezinye izinto la ngaphandle simuntu elokhu ehleli la endlini kanti ngiyashova ngaphandle. Hayi. Manje umphako yona. Hey. Anginayo mphako. Umphako uzofuneka malini? 200. Hey. Uyabusa yazi idili likamkhipheni. Awu baba. Cha baba uhamba ngesikole. Uyamtotosa mina bengeke mina. Hey, Ama uhamba ngesikole understanding indaba. lalela. Unedingo zakho nawe la ekhaya yabona. Eh. Okumele ngabe uyazenza. Manje usowuthatha imali unikezana ngayo futhi. Azobuya futhi enze izinto zakhe. Angisamthembisisi Cha, kahle baba. mina. Sihamba ngesikole nje. Asazi ke. Kodwa lento oyenzayo mina angiyithandi kahle ndodana yezwa. Eh. Ukuthi ke mina kahle kahle imina umnikazi walo muntu kufanele ngabe ngiyanakekela. Hayi ukuthi ke kufanele kube wena futhi ukhiphe imali zakho lezo onazo lezo yabona kube wena. Kodwa nje sengijabulela ukuthi ke ukhonela ukumsiza. Kodwa sengenzela ukuthi next time ungayenzi leyo nto leyo. Yimina engiphethe la ekhaya. Kufanele nginakekele nginiphathe kahle. Eh. Ungabe ungifihlela izinto ezikanje. Yebo baba. Ngicela nje leyo nto leyo. Ngiphile baba. Wena ungayenzi lento yakho ke. Bese uthi leyo mali leyo ufike wenze izinto zakho noma ngazi ukwenza nemali lokuthi ngesikolweni. Angisakholwa nokukholwa nje mina into eshoyo. Mina ngiyokhona ngokubona iphepha mina ngibona ukuthi uyafunda ngempela na uphasile nakho. Ngoba phela umlomo uyawuthenga uyalithenga ibhanoyi. Hayi, alright akukho ngiyabonga ndodana ke ngomsizi. Yebo. Ayikho inkinga. Hayi. Ngithembele kuwe, usengishiyile, phola nhliziyo. Lona bengithembele kuwe, usengilahlile, phola nhliziyo. Lona bengithembele kuwe, usengishiyile. Bye. Good night. Ngibona ekuseni. Le nto ngilahlile ngisekhona futhi. Ngithini imali engaka? Hey. Mzimbi onemali. Amazambane ayasifaya, ama-chips ayasiphendula. Amzimbi onemali. Yho. Amazambane ayasifaya, ama-chips ayasiphendula. Amzimbi onemali. Yho. Into onemali. Fifi. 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 Ngiyekele. Ngiyekele hayi. Sisi. Yini? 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 Yenzakalani sisi? Ingane yami ishonile. Oh. Yo. Hey, ithi ngilande kwabo, ngilande kwabo. Yini kwenze njani? Yini kwenze njani? Yini ndaba kwenzakaleni? Yebo? Kwenzakaleni? Baba sicela ukuchaza. Chaza. Ngeze ngivuka manje ngiphuphe ngengane ishonile. Uphuphe ngengane ishonile? Yeah. Yini ndaba kwenziwa yini? Yilokho kuphela. Yini kwenzakaleni? Yebo? Uphuphe ngengane ishonile nje kuphela. Yes. Kwase kwenzeka lokho kuphela. Eh wabe sengiza sekakhala ngapha ngabe sengiza ngapha ngitshela ukuthi ingane Hayi bo. ishonile. Wathi bo. Imhlolo-ke mina. Manje into engizoyithini-ke manje? Eh? Eish, Baba ngithi sakhumbula lokana ngimnikeza imali athi afuna ukuhamba ngesikole. Ehhe. Eh kuthi imali lena ngitholele esikhangeni and leyo nto leyo libele angilandela namanje khona baba exolisa. Baba. Baba Yabona amasiko sifake kona. exolisa baba. Khuluma nawe uyabona amasiko Exolisa baba yebo. Uyabona amasiko sifake Exolisa kona. baba. Uyabona amasiko sifake kona. Baba. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa baba. Kanti Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba. Uyikhalela Ngiyaxolisa baba. sebenza kahle. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa. Hayi bo. Kanti unjani wena? Ngiyaxolisa baba. Ukulandela isimnyama seyimali lapha uzosithatha uzofaka la endlini. Bengingazi. Uyayibona into eyenzakele manje yini? Ngiyaxolisa baba bengingazi. Hey, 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 ngizokubulala wena yezwa. Yebo baba. Yezwa. Yebo baba. Uyobosha imbazo nomphini wayo mfana wami yezwa. Yebo baba. Ujwayela abantu kabi wena. Esses. Ngizochaza ngithini yonke lento le? Ngizoyenza njani yonke lento le? And ithe ifuna igazi lomntwana. Baba, ngiyaxolisa. Ngizokutshela loo nto leyo. Ngiyaxolisa baba. Hey, fanele ngenze njani ngawe wena? Bengingazi baba. Yazi angisazi ngizoyithini manje yonke lento le? Eh? Ngixolisa baba bengingazi. Hey man, ngilokutshela ngoxolo man. Uzoyithini yonke lento le? Uyabona manje usulandela amashwa manje la ungafaka la endlini. Ngixolisa baba ngicela uxolo. Bengingangitshela indaba yoxolo wena manje. Yazi angisazi manje. Eh awuthi ngibone ngifonela bani? Hayi. Baba ngiyaxolisa ngasicela ngixolele ngale nto engiyenzile. Hayi, uyazi wena ungiphoqile manje. Uhamba ucosha yonke nje izinto la endlini uletha la endlini. Ucosha nezinto e-wrong manje. Bona manje into esifake kulona manje ihlazo sifake kulona. Baba bengingalindelanga le nto le ngayithatha esigangeni ngakhona uma ngibona isesigangeni ngathatha imali. Mangithatha imali mangifika la endlini ngifika nayo seyikhona. Nakhona mangifika la endlini ngilethela imali futhi. Yo. Nasebusuku angisakhoni ukulala into le iyangihlukumeza baba. Kumele phela wena uthathe nje into engathintwa wena. Into zabantu lezi. Baba nazi. Belana baba ngempela ngibonile belana. Eish. Eish. Uyabona kodwa into esosifake kuyona kodwa. Eh? Yebo baba ngiyabona. Hayi wena manje, eish yamanje eish silandele ezinye inkinga manje. Eish kodwa yazi ngicela sithandazeni. Hayi. Hayi wena manje, hayi. Egameni likaYise neleNdodana likaMoya oNgcwele. Baba siyasithoba phambi kwakho kunyama esihlangabezana nabo usikhanyisele. Kuleli chile lingene phakathi kwaleli khaya. Baba, siyaguqa phambi kwakho, sipha amandla, usivikele nasezitheni zethu. Egameni likaYesu neNdodana noMoya oNgcwele. Amen. Amen. Yini manje kwenzakala kwamnyama futhi manje? Hayi baba, nami angazi kwesovele ucimeke nje. Hayi imhlolo-ke manje. Hey, no! Wo, wo, wo. Ngingathinti lutho la. Ngingathinti lutho. Phumani. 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 Le nto le ifuna umuntu ngeke. Khona khona.